one day nivele nibone ukuthi angeke ngisathola imali ngoba igundwane lami lifile. Ngithathe ifoni ngifonela ubaba uDlangamandla ngimtshela ukuthi hello ubaba uDlangamandla unjani empilweni waphilisa kahle or awuphilisi kahle? If awuphilisi kahle tshela mina ukuthi yini lento le akuyenza ukuthi ungaphilisi kahle. Hayi ukuphila ngiyaphila. Okokucala ngikhuluma nobani la? Ukhuluma noSamkelo umngani kaSifiso. Samkelo? Oh labafane beza bazolanda amagundwane la kimi. Amagundwane amabili. Yebo yithi laba esenza sazolanda amagundwane. Oh maye bothi kwenze njani bhuti? Bothi kwenze njani? Hayi benifuna ukubuza. Hayi khululeka mfana ungabuza. Benifuna ukubuza mayelana namagundwane. Buza phela wena mfana ungimoshela isikhathi. Baba uDlangamandla if igundwane lakho lifile yabona uyenza kanjani? Yini solibulela igundwane lakho? Hayi igundwane lami angilivularanga likhona nethi kwamanje lisadlala la ngaphandle lithe lifuna ukudlala nabanye abantwana. Oh hayi bese ngithi ulibulela igundwane lakho. Phela igundwane lakho la ngafa uzophupha kabi impilo yakho yonke. Nizophuva kabi impilo yami yonke? Oh ayi alright baba uDlangamandla. Bye bye usare kahle. Nivele nidrope ifoni ngithi kungcono ngifonele umalume wami uJafta. Hello umalume Jafta unjani waphilisa kahle? Ya ngiyaphilisa kahle Samkelo. Ukuphi mama wakho? Umama uyawasha izimpahla la ngaphandle. Malume ngifuna ukuthi ungisize yazi. Samkelo wafuna ukuthi ngikusize kanjani manje? Ngoba ekuqaleni wathi ngifuna ngikushayise ngemoto. Manje wafuna ukuthi ngikusize kanjani? Hayi malume Jafta, yabona lesikhathi ngithi ungishayise ngemoto. Benizidlarela, benifuna ukuyenza i-April Fool. Uniyenza April Fool ngomanje. Wagura la ngqondweni yakho. Malume phela every month ine fool yayo. Kune January Fool, kune February Fool, kune March Fool, kune April Fool, kune May Fool, kune June Fool, kune July Fool, kune August Fool, kune September Fool, kune October Fool, kune November Fool, kune December Fool. Hayi wena Samkelo, khuluma phela ukuthi ufuna ngikusize kanjani? Nifuna ukuthi yontontshela igundwane lakaSifiso. Umalume Jafta avele adrope ifoni. uSamkelo wagula wasitshela ukuthi mina ngihamba ngitshontsha amagundwane. Oh, umalume kahle kahle ngiyambona ukuthi akafuni ukunisiza nganext. Kusizani ukuthi nichubeke nimbize ngomalume Jafta. Senizombiza ngoJafta. Ngingasathi malume. Nivele nithi kungcono ngimfonele ngimkhombise ukuthi anisambizi ngomalume Jafta. Ngithatha ifoni ngimfonele. Yona Jafta. Ngifuna ukukutshela namhlanje ukuthi wena awusasumarume wami futhi uzoba umarume wale screwdriver lezi ohlala uziphethe mina futhi ungasezi nara ekhaya. Nivele nidrope ifoni. Kanti uSamkelo ungenwe yini la ngqondweni yakhe? Kumele nikhulume nomama wakhe. Nisahleli phansi nikhumbule ukuthi musa uSifiso uke wanitshela ukuthi ubaba uDlangamandla ayikho into re emhlurayo. Ngithi kungcono ngiye kubaba uDlangamandla angenza ukuthi ngingasabonakala ngibe invisible ukuze nikhona ukuyotshontsha igundwane lakaSifiso. Ngivele ngifike kubaba uDlangamandla. Unjani baba uDlangamandla waphilisa kahle empilweni or awuphilisi kahle? If awuphilisi kahle tshela mina ukuthi yini into kenza ukuthi ungaphilisi kahle. Hayi ngiyaphila mfana ngakusiza ngani namhlanje? Baba uDlangamandla namhlanje ngicela ukuthi ungenze ngibe umuntu ro ongabonakali, umuntu ro invisible. Hayi kona kulula mfana wami, inkinga kuzoba imali eningi ngoba kumele ngihlanganise imithi eminingi futhi ebizayo. Kuzoba marini manje baba uDlangamandla? Kuzoba 1500. Ngabe unayo imali? Nivele nimkhohlise ubaba uDlangamandla ngithi kuye ya baba uDlangamandla nginayo imali. Avele akhiphe lo muthi athi ke. Uyawubona ke lo muthi ukuthi uyinto ekanjani? Uyawuvula bese ugcobisa la nala mawuceda uyakhuluma ukuthi ngicela ukungabonakali. Oh, ngisacela ukubona baba uDlangamandla. Ubaba uDlangamandla anginike lo muthi. Ngivele ngicabanga ukuthi manje niyobhadala kanjani ngoba imali anginayo. Baba uDlangamandla ngisacela ukuthi uhlole lapha efasitereni ngizongathi kunomuntu odlurayo so. Ubaba uDlangamandla avele asukume ahlore efasitereni. Ngivele ngivule umuthi okunyamarara ngicobise kula amadoro wezandla bese nikhulume nithi ngisacela ukungabonakala. Ngavele nganyamarara. Hayi wena mfana man, mina ngibona umuntu la efasitereni. Usho ukuthi ubona umuntu la efasitereni? Hayi bo, lo mfana sekavele wasebenzisa lo muthi wabaleka engakabhadali nokubhadala. Ngizamkhomba kahle ke. Uyongifunda ngiqonde. Ngifuna ukumenza ingulube. Ngivele ngivelele ekhaya. Ngithi kungcono ngibuze umama ukuthi yena uyakhona kunibona na. Ngijikele ekamereni lakhe ngimthola asafunda eBhayibheli. Mama uyanibona? Mama. Ngithi wanibona na mama? Ayi kusho ukuthi umuthi wababa uDlangamandla wasebenza ngoba anisabonakala. Ngithi kungcono ngiyotshontsha igundwane lakaSifiso ngoba vele angisabonakala. Noma ngilitshontsha ngeke basanibona. Ngifike kibo Sifiso ngikokode. uSifiso avule umnyango athole kunganamuntu. Hayibo kenza karani la ngoba bengize kukokada umuntu. Vele nibona ukuthi ayi vele anisabonakala. Ngingene endlini kibo Sifiso ngithola uSifiso ahleli esiturweni adla ebheka. Ngivele ngisho ukuthi mara mnganami Sifiso shame. Seyaphera indaba yokuthi uzohlala esiturweni udle amabheka. Lento seyajika manje sekuyimi umuntu wokudla amabheka. Ngingene ekamereni lakaSifiso. Ngikhiphe igundwane lakhe phansi kombhede ngilitshele igundwane ukuthi Gundwane from namhlanje niyaku adopta sozoba igundwane rami. Waniva kahle? Ngiphume ngibuyele ekhaya ngifake igundwane phansi kombhede wami.
After 4 minutes ngilizwe igundwane likhuluma lithi Sifiso ngifuna icoke. Ngivele ngisondele phansi kombhede ngilitshele legundwane ukuthi Gundwane igama lami uSamkero ne uSifiso ukulahle esigangeni mina nafika nakudobha nakugeza nakufunela indawo yokuhlala. Ngiyeza manje ngisayokubhekela icoke. Ngifike ngithola icoke iphelile. Ngibuyele ekamereni ngilitshele legundwane ukuthi Gundwane kubonakala ngathi nguwe umuntu lo ofike late. Icoke iphelile kungcono ukhiphe imali bese ngiyahamba ngiyothenga icoke e-store. Igundwane livele lithi mina imali angiyikhiphi ngingayitholi into engiyidingayo. Wena Gundwane wazitshela ukuthi uzothola everything mahara ha. Wayazi ukuthi icoke le oyifunayo ayisimahara angeke wafika e-store udobhe icoke bese wazihambela nje. Kumele ubhadale. Kuvele kube sebusuku ngirare. Ngicela lo mfana kusasa makavuka aphenduke ingulube nezidleve ezinde. Angazojwayela lo mfana omncane mina kanje. On the next day ngivuke ekseni ngithi kungcono ngizibheke espireni. Mangithi pha sengiyingulube. Kanti sekuyenza karani manje? Why sengiyingulube? Oh, mhlambe nirere nyafufa. Kungcono niwele embhedeni ngirare bese ngivuka kabusha. Ngivele ngigibele embhedeni ngirare ngiphinde ngivuke kabusha. Yeah, seni right manje benipfufa. Kungcono ngizibheke espireni. Mangithi pha ngisaseyingulube futhi. Ngivele ngihlale phansi ngicabanga. Kungcono ngibuyisele igundwane lakaSifiso. Mhlambe yilo eliyenza ukuthi mina ngibe ingulube. Ngivele nithathe iplastic ngizivale inhloko ukuze umama angangiboni ukuthi sengiyingulube. Ngiphume ekamereni. And then wena Samkero wafaka iplastic enhloko. Hayi mama, iproject yasesikolweni. Ayi, mara wena Samkero mara. Nisaya kuSifiso niyabuya manje. Nifike kuSifiso nikokode. Koko, Sifiso. uSifiso avule umnyango. Hey Samkero mngani wami, manje wagcoka iplastic enhloko kwenze njani? Sifiso mngani wami ngicela ukuxolisa ukuthi yimi umuntu lo otshontshe igundwane lakho. Ende manje sengiyingulube. Yazi bengithi igundwane lami libarekile kanti litshotshwe nguwe Samkero. Manje ungene njani la ekhaya? Ngihambile naye kubabudla ngamandla ngicela ukuthi aniyenze ukuthi ningasabonakali. Ninyamarara yabona. Manje nabareka nakubabudla ngamandla nganyamarara ngingabhadaranga nokubhadara. Samkero uyenze into engayenziwa bhuti wami. Kusho ukuthi ke ukuloyile babudla ngamandla njengoba uthi wena so uyingulube. Vula iplastic ngibona ukuthi vele uyingulube. Nivele nikhiphe iplastic enhloko. Yo, hayi Samkero, asave sikubabudla ngamandla uyoxolisa ngizokubhadarela mina. Sifike kubabudla ngamandla, ngivele ngixolise. Babudla ngamandla ngicela ukuxolisa ukuthi ngabareka nomuthi wokunyamarara ngingabhadaranga. Manje sengiyingulube, ngicela ukuthi ungurungise please. Bengicela ucela ubhadale imali yami ecala. uSifiso avele akhiphe imali ayinike obabudla ngamandla. Hey, mfana sibuke ukuthi unjani. Yabo ungaphindi uyenze lento yakho wayenza. Siyazwana? Ebo siyazwana babudla ngamandla, angeke niphinde. Ubabudla ngamandla avele anirungise. 4321 boom. Ngavele ngabuyela ngalendlela le ebengingayo. Sifiso mngani wami ro ngimthanda ngenhliziyo yami phakathi. Ngicela ukubonga ukuthi ungibhadarele la kubabudla ngamandla ungisizire. Angeke niphinde nikutshontshele. Hayi ungawari mngani wami Samkero, ngiyakuxolela. Phela wena you are my best friend. Savele saxolelana sino Sifiso.